bese siyathandaza egameni lika Jesu. Hallelujah. Wathi amaHubo 34 verse number 5. Jesus. Hallelujah. Verse 5. Yes. Babheka kuye bakhalaza futhi kwakungena kwenzeka ukuba ubuso babo bube namahloni. Yes. Verse 6. Verse 5. Babheka kuye bakhalaza futhi kwakungena kwenzeka ukuba ubuso babo bube namahloni. Yazi sizofunda nje le verse. Lemjwayelekile bese siyathandaza lethembele. Verse 5. Yes. Babheka phezulu babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajabha. Verse 6. Verse 5. Babheka phezulu kuye bakhanya ubuso babo abusoze bajabha. Lethina lakho mthunzi. They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. Look to God for help. You will be accepted. Don't be ashamed. Look to God. Look to God. Ngicela ukukhulula nje for now. Ngizombiza nje. Ngicela ukukhulula nje for now. Ubashayele ngezandla. Ngicela ujikele ngapha ke uthi look to God. Look to God for help. Indaba yethu esizokhuluma ngayo nje namhlanje. Lawa manye amaBhayibheli asitshela ukuthi babheka phezulu. Amen. Bese lithi kuye. Hallelujah. But amanye athi babheka kuye. Amen. Ngifisa bazalwane shortly ngempela sibheke lento yokubheka kuye ngoba kuyenzeka ukuthi sibheke phezulu sonke Hallelujah. kodwa singabheki kuye. Hallelujah. Ifana nani lento? Ifana nokuthi sithi siyakholwa sonke kodwa singakholwa nguye sonke. Ngoba wonke umuntu uyakholwa kodwa khona abakholwayo kodwa abakholwa uya hayi kodwa likhona. Uma thina sesidlulile kulena yokukholwa sidlula kuye sesithi ke ukukholwa kwethu asakholwa nje nanoma yini kodwa sesikholwa nguye ngoba uthe uJesu bazalwane esikhuluma ngaye thina la ekhaya eRise Up uthe uma sikholwa ngubaba sikholwa futhi nanguye hayi bazalwane ngoba thina sikholwa nguye. So uma ke la umbhalo wencwadi yamaHubo ethi babheka kuye kusho ukuthi babekhona abanye ababebheka kwabanye ngoba siyabheka sonke kodwa kuyenzeka abanye bengabheki kuye kodwa bona bebhekile. Kusho ukuthi kungenzeka ukuthi sibuke umuntu kodwa sibheke sonke kodwa singabuki umuntu ofanayo. Khona ababheki la ikhumbulani bafethu ukuthi kwake kwenzeka kwelinye ichweba kwabakhona imikhumbi
kwase bakhona umkhumbi noJesu, kwase kuthi omunye umkhumbi wangabi nayo uJesu. Hayi ukuthi nalona owangana Jesu wawungenabantu, nayo yayinabantu. Kwasho ukuthi bakhona abantu kodwa uJesu akekho phakathi. Thina masingena emkhumbini noJesu. Ayaya, ngoba nokubheka kwethu khona ababheka abantu abafayo, khona abantu ababheka abantu abakhulumayo, khona abantu ababheka. Ayaya, thina sibheka abantu kodwa sibheka yena. Ayaya, lithi bathe bathi babebheka ke babheka phezulu bese lithi ubuso babo labusoze bajabulisa. Ngoba siyabheka bafowethu, hayi ukuthi izinto ezisijabulisayo azikho, zikhona izinto ezisijabulisayo kodwa kusuka ukuthi asibheke izinto ezisijabulisayo kodwa sesibheka yena. Asibheka abantu abasikhulumayo kodwa sibheka yena. Bakhona abasikhulumayo kodwa siyathula besikhuluma, besisithatha amehlo ethu nobuso bethu singabheka. Hayi, khumbulani uStefane ukuthi wathi ekhandwa ngamatshe wangabuka amatshe kodwa wavele wabheka phezulu. Bakho abantu abangazobuka iy'nkinga zabo ngoba mkhulu ongakithi ukuney'nkinga zethu sibheka yena. Ayaya, siyawasusa amehlo ey'nkingeni zethu. Ayikhumbulani uPetru ukuthi uPetru bathi besemkhunjini bephakathi kwavuka isivunguvungu yayisiqhamuka indoda yamadoda okuwuJesu igama layo lithi wayehamba phezu kwamanzi bafikele ukwesaba. Wathi uPetru uma kunguwe Nkosi yisho ngize. Wathi uJesu woza. Wayaya, wathi uPetru ukuze ngifike kuwe kuzofanele ngibheke wena. Wangabuka amanzi kodwa wabheka yena. Asibhekeni bafowethu, asibhekeni uJesu. Athi Isaya umhlaba wakhe wawulinyiwe wayengasabhekeki, ababembona babengakwazi ukumbheka kodwa thina sinethuba lokuthi simbheke. Bhekani yena. Shiya isikhwama sakhe esingenamandla, shiya ifriji lakhe elingenakudla, shiya iy'nkinga zakho kodwa bheka yena. Awubheka yena. Le ndaba ivela kuDavide. Zwane balekela u-Abimeleki, wabaleka uDavide waze wafika enkosini yaseGathi okwakuthiwa u-Akhishi. Wathi mefika uDavide ku-Akhishi wayesembona, wayesethathwa zinceku zamusa enkosini. Bekafika khona enkosini lithi iBhayibheli base bemthatha uDavide bathi nanguye lo owaqula abantu abayizinkulungwane. Bethuda uSawuli ubulela abayizinkulungwane kodwa uDavide ubulela inkulungwane ezilishumi. Wafikelwa ukwesaba uGathi inkosi u-Akhishi inkosi yaseGathi. Lithi iBhayibheli wayesefuna ukumbamba uDavide amthatha amngenise endlini yenkosi ebese enza icebo lokumbulala. Wabona uDavide ukuthi ayaya engathi ngiphakathi kwenkosi yamaFilisti. Laba bantu ngabulala inkosi yabo noma isikhwakha sabo uGoliathi. Angeke bangenzele okuhle labantu bazombulala. Lithi iBhayibheli uDavide wavele wazenza oluhla. Wabonakala uDavide esegqiza amanzi waya nasey'nkabheni wakwebha icwapha wadweba icapha. Hayi, baqakeka abantu ukuthi lo muntu ngoba
sithi uyaphila nje usenzani manje wayesephenduka ukuhlala lithi iBhayibheli uDavide wadiza namandla ngoba mawusuphakathi kwesitha sakho kwesinye isikhathi ushintsha indlela ushintsha istatus sakho uthi ayibayangazi udokotela kodwa mase ngiphakathi kwesitha sakho I change everything ngoba sifuna singa hayi bazalwane lithi iBhayibheli yathi inkosi mina ngiswela inhlanya yini kuba ningilethele uhlala wathi angimfuni lo muntu endlini yami khipheni wakhishwa uDavide kanti uyazi ukuthi ukhishwa nje yena ubalekela inkemba hayi kwesinye isikhathi bafethu abantu bengasibona senza izinto engathi siyahlala besibona sivuka ekuseni engathi siyahlala besibona sithandaze engathi siyahlala basibona sinikele engathi siyahlala kanti hayi no confuse the enemy. Siyazi ukuthi sifuna ukuyaphi thina ngoba uJehova wethu abantu abasibuka njengenhlala thina siphakamisa amehlo ethu lithi iBhayibheli babheka kuye hayi bafowethu asibhekeni kuye khumbulani uMoses ukuthi wakwakhuphuka intaba yaseSinayi befika entabeni yaseSinayi lithi iBhayibheli wakhuluma noNkulunkulu ekhuluma noNkulunkulu engathi ukhuluma nomhlobo wakhe ubuso nobuso wayesehluta uMoses ehlela abantu bathi babembheka bathola ukuthi uMoses akasabhekeki ngoba khona umuntu akade embuka ubusuku bonke ngoba make wabuka yena susijabhisa ebusweni bakho asingahambi njengabantu abakhatheleyo asingahambi njengabantu abangasebenzi asingahambi njengabantu abagulayo kodwa hayi bazalwane kuthi uPaul when I'm weak it's way la khona fanele ngithi I am strong ngoba nginamandla okwenza konke ngaye onginisayo bese siyathandaza bhekani kuye ebazalwane wasabuka abantwana bakho abahluphayo kodwa bheka yena ngoba ababheka oh Jesus ubuso babo bakha bese lithi akusoze thana ngisoze awuthanda ngisoze ngajabhisa hayi ukuthi izinto ezijabulisayo azikho sometimes uNkulunkulu uyawavumela ameva beko angawasusa ameva uhambe kuwa ameva athi uhlabeni lawo noma ameva wanyathela bangihambe yakho indlela bese thi kodwa ukhona uJesu uzowapholisa abanceba hayi bazalwane kwezinye ikhathi uNkulunkulu akasusi izimo kodwa usinikeza amandla okuphila phakathi kwazo amen Cela sivale ngaleli Hebrews chapter 12 verse number 1 2 siyavala Hebrews 12 verse number 1 siyavala Jesus yes ukubekezela ezinhluphekweni ubekezela kuphi bazalwane kuyabekezelwa kubekezelwa kuphi bazalwane ezinhluphekweni yes thina kulezi insuku sesaba ngobhanana singamakholwa angobhanana
elithi lingashisa ilanga bese beyabona. Hey Jesus. Bona umzalwane ukuthi leli kholwa leli lihlangane nenkinga lase liyaduba. Alidutshiswa ukuthi uNkulunkulu akalenzelanga lutho. Lidutshiswa nje ukuthi libone umthandazo kade liwuthandaza ungaphendulwa. Kwaphendulwa umthandazo womuntu, kwaphendulwa umthandazo wakhe, waphendulwa kumuntu ongathandazi. Ngithi make wakhona into oyithandazelayo, wayibona iphendulwa komunye umuntu bonke. Thanda kodwa uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi umthandazi yaphendula, ngoba ngithandazela umuntu ongenamuzi nami ngingenamuzi. Ngithandaze ngifuna umsebenzi, kodwa ngathi ngibona umuntu ofuna umsebenzi ethola umsebenzi, kodwa mina ngingawutholanga umsebenzi. Kanti Nkosi ngiyabonga ngoba khona abasaphendulwayo, uphendula umthandazo wakho. Sesingamakholwa kulezi insuku athanda ukuhamba ku-tar road esiza sizoqaqa ngoba satshelwa ngezinto ezinhle ekholweni, asitshelwanga ngenhlupheko yasevangelini, ngoba nakhona kukhona ezakhona bafowethu. Uthi usadumisa ushaya ithomo kumnandi, bekhona umuntu ongakhulumisi la. Uthi usashaya into zakho kumnandi, uthi uyathandaza, bekhona umuntu okubukayo nje. Bafowethu hlula lapho, bheka yena. Ebazalwane uyabhekeka nje, asingabi abantu ababuka abanye, phuma kwi-crowd ebuka abanye, kodwa bheka yena. Kodwa ungayishefuna kanjani ishepisi uthandazo? Ungadlala kanjani uwathanda uthandazo? Abantu abashepisi uthandazo. Bona ukuthi lo muntu akayikhona. Sobuka mama ekhapha kathaka. No. Uzobuka abantu thina sibuka yena. Uzobuka abantu thina sibuka yena. Hayi bafowethu, ake sibhekeni. Masake sambheka. Uzosusa inkathazo ebusweni bethu. Yabona mawusuka enkonzweni, ushiya ifriji li-empty, ubuye enkonzweni li-empty. Kodwa ake ngitshele, awufani uma usubuye ukunalona osukile, ngoba ngesikhathi usuke ekhaya usuke ukhathazekile, kodwa uma usungene ekhaya ulivula ngenjabulo ifriji lakho, uthi ngiyazi lona linalutho. Siwasuse uPetru wathi umembona uJesu esesondela kuye, wathi ungafika kuye, nami sengihambisa kwakhe phezu kwamanzi, wayesesusa amehlo, wawasusa uJesu. Ungalenzi iphutha lokususa amehlo kuJesu, ngoba make wawasusa amehlo uyaqwila. Washo ukuthi ususa amehlo uPetru kuJesu useseduze. Wathi uyakhala, inkosi esimbamba ngesandla, ukube wayekude enamanasa angazi kuwe, wena osusa amehlo kade awakasondeli, ungawasusa amehlo kuJesu kade awakasondeli. Ay
sinefu. Sinani. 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 Out khona bazalwane. Sinefu. Sinefu. Ifwelani. Elingaka lawo fakazi elishaqileyo. Masilahle konke okusindayo. Kuthiwa asilahleni. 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 Okunjani. Nesono. Esithandela kangaka kithi. Yes, yes. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncishana esikumiselweyo. Lokhu kuncintisana. Into eyenza ukuthi abantu bakhathana abanye kulomncintiswano wokugijima. Umbhali akhuluma ngawo ukuthi abalahlile. Awukwazi ukugijima ube uphethe. La uthi lahlani konke okunjani okusindayo. Akakhulumi ngezono ngoba ethi kanye nezono. Kusho ukuthi khona izinto ezisindayo kodwa engesizona izono. Yasikhona nakhona okufanele kuyiyeke ezinye izinto kodwa uvela ubheke uthi kodwa uNkulunkulu awu ngizwile ngokuzwa kwendlebe kodwa sengibonile bese thi kodwa isola likuwo. Khona akengiphinde khona izinto ezingesizona izono okufanele umzalwane yabona nje kunama-programs okufanele wayeke ku-TV angesisona isolvula uyeke ukuthi yabona i-program ku-TV ngayeka bangifuna ukuba serious nokusebenza kamoya ugcwele empilweni bethi bexoxa ngama-programs athile umoya ogcwele afike kuwe avele akhulume ngento oyifundile athi ngiyabezwa bakhuluma ngezinto abeyixoxayo ku-TV bese thi lomoya hayi bazalwana uJohane owasho ukuthi hayi lonke singakubonanga ngamehlo ethu kodwa umoya usibonisile ngoba khona izinto engesizona izono kodwa kufanele siyeke. Singaze sibuze ukuthi ngicela ukubuza kukuvesi bani kukuchathabanaya no ungasibuzi umbhali ungasibuzi ichapter ungasibuzi ivesi kodwa bheka yena. Sisakhuluma ngezinto ngesizizolo okufanele umzalwane athi nje umangalalele umoya ogcwele uthi beziyeka before athi kanye nezono. Awukwazi ukudla Monday to Friday, Monday to Sunday bese ulindele ukuthi uNkulunkulu ufuna asebenze ngawe. Awukwazi ukuthi iBhayibheli uligoqe uphuma Sunday uthi ngiyoze ngiyolivula Sunday bese uNkulunkulu ufuna prophethe ngawe. Uzoprofethelwa ngoba usazi iprofetho esivele ezwini. Uzokhokhela bazokufundela iBhayibheli uma ungalifundi wena.
awungathandazi uzokhokhela abazokuthandazela. Hayi. Awungaqedi. Kodwa kusiyamkhetela ningithandazise uqede wena uhambe uyolala. Ama-intercessor akavuke ebusuku uvukane umzalwane usibanibani siyathandaza yena uleyo. Simkhulelwe namzalwane udlulele ey'ntweni ey'nzima yena udla Monday to Sunday. Lapha ekhaya bayazi ukuthi Sunday ayigqumela nje uthi angiyi. Bona sekubuya ngoba ngikwazi ukukhonza uNkulunkulu ngimsuthi. Hallelujah. Udla kugcwele isizwe. Khona badla amaphilisi. Sithi abazalwane amehlo ethu awangagcini kubantu ngoba masake sawagcinisa kubantu siyakhompelisha. Sithi uyalazi ivesi usaqhathi kodwa khona ongaqhathaniswa nabantu. Masake safika kuya abafowethu sifika kuye singazi. Sifike sime nje sifike singazi kodwa sazi yena. Kufika ama-theologian angiwashayi, kufika baze isi-Greek nesi-Hebrew. Ngithi mina ngazi isi-Greek angazi isi-Hebrew kodwa ngazi sibhekile kuye bese lithi uKristu Jesu inkosi. Bese senze njani? Sethandise. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo. Wow. Kwathi esikhundleni sani? Ikhona abantu abazalwane. Umuntu obhekwayo buku ukuthi wayesikhathalela kanjani. Wasikhathalela kwathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo. Wayebekelwe intokozo. Yazi kunabantu othi ungathi ubashiya nomuzi wakho ufika uthi yabona-ke la efrijini udla konke okuthandayo. Lapha la iremote uzobuka i-TV yonke into wenza yonke into. Lapha kukhona yabo yonke make waphuma ngesakatha. Athi friji njani? Kodwa uJesu wathi bekelwe intokozo yonke wayiyeka intokozo. Hayi bafowethu, khumbulani uMoses ukuthi kuya kungisiza ngani ukuba ngijabule kanye nabaseGibhithe okwesikhashana. Wathi kungcono ngiyohlupheka kanye namaHebheru abegazi labo ukuthi ngingaba ngothandiweyo lapha neGibhithe ngibizwe ngendodana yendodakazi kaFaro. Wathi akusizi lutho. Wathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wenze njani yena? Wenza njani? Wathwala isiphambano. Hayi khona
engalinaki ihlazo. Lithini lakho mantu lapho. Yes. Sibhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi Yebo. wokukholwa kwethu. Yebo. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelwayo wathwala isiphambano engalinaki. Bafowethu kodwa singekhuleke yini kodwa. Wathi ebekelwe intokozo yena wavele wakhetha isiphambano. Lesiphambano asikhetha sasingesodwa nje, sasingelona ugodo nje, kodwa kuso kwakukhona ihlazo. Kuthiwa mesithabatha isiphambano, lithi-ke iBhayibheli wayengalinaki ihlazo, wathatha isiphambano. Ayi, sathi sinehlazo kodwa wathi angizukulinaka leli hlazo, ngizosithatha. Athi uhlabelelayo ngizohlabelela, ngibheke kuso isiphambano. Athi sinehlazo, qhubeka nasithandaze manje. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Oh my God. Isiphambano ayisesithathile engalinaki ihlazo. Vele wayefuna ukuyothabatha ihlazo. Meseqedile wonke umsebenzi wayesehambe seyohlala ngako kwesokunene sikaNkulunkulu. Mesehleli akasahleli yedwa, kodwa usehleli nathi. Ncwadi yabaseFesu chapter 2 verse 9 kuyo. Qhubeka sizothandaza ngayo. Verse 3. Yebo, mqondeni yena Kodwa Nkosi, owakhuthazela ephikwa kangaka izolo. wenze njani bazalwane? Wenza njani? Wenza njani? Wenza njani? Kuthiwa yebo, mqondeni. Ukube isikhathi besangivumela bengiyawukhuluma ngokumqonda. Uthi mawusufinyelela kuye, khona la khona omqonda khona. Ukumqonda makukhulunywa ngalokho, kumqonda kukhulunywa ngo-understanding, yokumazi. Awukhumbulani bafethu ukuthi bathi bebaningi kuye, wayesezwakala ememeza-ke ethi yena uyisinkwa sokuphila, odle yena akasoze alapha. Ethi iBhayibheli John 6, babonakala abanye besukuma, mhlawumbe ukuba kwakukhona izikhwama babeyobonakala bethatha izikhwama, bethi hayi makhe useqalile kusethi asidle yena asihambeni. Baphuma bahamba siyathandaza. Bathi ma bebuka nalo uJesu ebuka, nalaba abaseduzane kwakhe bayasukuma nabo bayahamba. Wayesebabuza wathi, nani nifuna ukubalandela na? Wazwakala uPetru wayesemqonda. Bethi umbhalo wencwadi yamaHebheru, yebo mqondeni yena. Kumqonda kwethu bafowethu kusho ukuthi njengoba isihloko sithe ukubekezela enhluphekweni, naye wabekezela enhluphekweni. Yini wena uma uhlangana nenhlupheko bese ungabaza? Uthi ake ngiyozama omunye uNkulunkulu, ngizwile ukuthi kunomunye umama oshaya ngesiwasho esinzima lapha. Kodwa uPetru
zethu uzwakala ethi singasuka uthi singasuka kuwe uyampointa uthi singasuka kuwe ngoba hayi bafethu thina sila kuwe sibheke wena kusho ukuthi noma bethu kufika nasakwazi ukusuka kuwe ngoba kuwe bakhulumile abantu amazwi abo awenzanga lutho kodwa kuwe kunamazwi hayi bafethu kukhulunyiwe kuma status kwathiwa phume ebantwini kodwa kuzothi mina-ke noma kuthiwa phume ebantwini kodwa ungaphumi kuye ukuze ningaphathali lapha nje kulela bandla phuma kulela bandla noma bengathi phuma kodwa ungaphumi kuye niphela amandla emphefumulweni yenu yebo mqondeni yena makuthiwa siqondeni siyathandaza makuthiwa kuqondeni babalo othandaza bami manje bafika ku7 kusho ukuthi ngempela kayile makuthiwa mqondeni yena owathi edlula enhluphekweni eshaywa umthunzi ethatha isiphambano sehlazo kodwa yena engenalo ihlazo kuthiwa qondani yena qondeni kuthiwa the reason to understand him is that ukuze ningabi nani ukuze ningakhathali niphela amandla emphefumulweni yenu isizathu sokukhathala sokuthi awungakamqondi isizathu sokuphela amandla ukuthi awungakamqondi yabona bamshiyayo ukuthi abakamqondi yabona bamshiyayo ayibaya abashiya abantu mina ngikhuluma ngabashiya uJesu uthi ubabona namhlanje kade uthi uyabona sebeshiya amaduka amhlophe kodwa sebemshiya uyabona naba sebephakathi kwamatshe amhlophe hayibo hayi amatshe amhlophe sebemshiya ukukhathala abantu abangakamqondi kodwa abantu asebemqonda bamqonda bathi siyabona zikhona izinto ezisikhathaza kodwa siphele manje ngoba lo wayihamba lendlela bese uhlabelele nathi soyibamba kalula indlela athi bodade nabafu athi kunjani na uma nikhathazwa ithi uhubani nje kuphela ukuhuba kwethu usho sesibheke yena khuleka first nindaba engifuna verse 4 anikanelani nezono nilwa kuze kube segazini Jesus
usakhathazwa upheko manje, ngabe usakhathazwa izinkinga zakho, kodwa bheka yena, bheka yena. Awusabheka manje ukuthi kwenzakalani emshadweni wakho, awusabheka manje ukuthi kwenzakalani kubantwana bakho. Bheka yena, uyazazi. Athi uhlabelele